uyivale nje ngifuna le part ethi bonke abanethemba elinjalo Jesus. bayazihlambulula. Hallelujah. Bayalahla Oh, izono Jesus. nemithwalo Hallelujah. nakho konke My God. okubabambezelayo. Jesus. Awesisho bonke abanethemba elinjalo bayazihlambulula. Asigene kule part ethi ke manje sizombona uJesu phezulu My God. nabalwili Hey, Kosia. benqobe ukona basilangazelela kakhulu. My God. Impela ngikholwa sesiyababona. Hallelujah. Sizombona uJesu phezulu nabalwile My God. Ngithathele ithuba okukhulu kuyithoba ngibingelele umphathi wombono umama uFaith. Hallelujah. Ngibingelele liphi bishop lami. Awulanda bishop. Awushayile izandla bishop. Ngisabingelela bishop ngiqeda kutshengisa lensizwe engihamba nayo mfati. Ngimtshengisa ivideo yakho. Xolisa ukukhomba bishop ngimtshengisa ivideo yakho mfethu. Hayi mfethu hayi. Jesus. Hayi. Angazi ukuthi iyouth yaseDandi izofika ithini phambi kaNkulunkulu. Bakhona abantu abafana nawe. Oh, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Abafundisi bonke abakhona i5fold ministry yonke ngokwegaba zayo abafundisi abaprofeti abavangeli abapostoli abelusi bonke nje i5fold ministry egameni lika Jesu ibandla lika Christ alizuza ngegazi lakhe. Hallelujah. Siyalibingelela egameni lika Jesu akwishaya izandla ezinkulu. Wasithanda uNkulunkulu eDanda. Wasithanda uNkulunkulu eSouth Africa. Umntwana kaNkulunkulu osindisiwe othethelelwe izono walahlela izifo. Ngomusa, ngisindisiwe ngomusa. Hallelujah. Because ngangafanele. Hey, Kosia. Mina ngangisidawa nje sidlela utshwala. Jesus. Silandele ke bishop ke thina sasesingenile ke bishop lana engangenanga nina khona. Umusa washeshwa nibamba. Hey, Kosia. Thina silandwe la khona impela was it 12 khona we are at the verge of collapse. Hey, Kosia. Salandwa lapho ngomusa. Jesus. Athi umpostoli Paul lo Musa uwanele wonke umuntu. Yeah. Athi amaGrek namaJuda kuyafana uNkulunkulu. Hey, Kosia. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. Agula mina bazalwane lensizwe engihamba nayo ngiyakutshela isimanga. Kwahluleka inyanga abathandazi izanusi. Kwahluleka odokotela abakhulu ababiza. Ngani medical aid ayisikhona nje. Hey, Kosia. Angena zonke ibhedlela kodwa angasizakala.
Jesu. Ngiyakuzwela wena une-medical aid. Ucabanga ukuthi uzokusiza. Jesu. Ayingisizanga mina, yayifuthile ikhona ukutshela uphakamani. Inkosi. Abantu banze ngakutshela yonke into ngami. Jesu. uJesu ehawukela umuntu. Hallelujah. Hallelujah. Inkosi yami. uJesu ehawukela umuntu. Hallelujah. Qondisa ohlelo. Ngiyakubingelela mfowethu. Jesus. Ngazi ungisusela. Kanti vele nginamanenjana. Sindawo yethu le ndawo yabafundisi lekumeko abagcotshiwe. Bagcotshelwa lo msebenzi wevangeli. Thina inkosi sasithumela ukuthi asiphathe abantu. La endaweni yakithi eDanti. Khona impela ngiyakholwa. Jesus. Ngiyakholwa impela. My God. Bese ngithi angisizi. Cela ukuhlambuluka egameni likaJesu. My God. Izolo ngilale ngaboyo past 3 yakufo. Namhlanje ngilale namhlanje. uNkulunkulu bengibize entshukumweni eWashburn. La khona bekudumisa ukanje khona. Ngoba nihlangene liduma ngapha nje Mama Faith la ngapha eWashburn liyaduma. Bebe celebrate 20 years. Base bethani ngicela ngifike izokwamukela uMEC umfundisi uTDTS uNgqongqoshe wakho. Awucabange nje umusa wento yayisifile siyokwamukela uNgqongqoshe. Ngase ngifile mina. My God. Umusa nisindisiwe. Ushisa. Lithi umusa. Jesus. Nisindisiwe. Akekho umuntu ofanele ayiqhatshe. Ngomkhona. Umusa. God. Bishop, umusa. Ushumayelanga kanje uyaqephuza. Umusa. Akusikho ukwazi. Umusa nisindisiwe. Jesus. Nathengwa ngenani elikhulu. Hallelujah. Igazi likaKristu. My God. Lapha la. Jesus. Endabeni zaseGolgotha. Athi Mama Faith enkonzweni edlule ngonyaka odlule ngamkhona Mama Faith. My God. Mama kaphela umeya njengoba selithi ngumeya ngizwa ngani. Nakhona ngizwa ngani. Mina umntwana kaNkulunkulu. My God. Mina umntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Wathi uNkulunkulu yawudlula isihlanga sasikahlangene la. Kodwa kwakuyiyo lenyanga kuyiso lesikhathi sasilapha egospel. Egospel sasetendini namhlanje siyabonga nje. Sibonga nomasipala usinika ihholo. Awushaya nomasipala usinika ihholo. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Okusho ukuthi uNkulunkulu khona ayenzayo kamasipala. Yeah. Khona ayenzayo uNkulunkulu lo masipala. Khona ayenzayo ejulile. Uma sesivulelwa amahholo kanje. Hallelujah. Okusho ukuthi uNkulunkulu khona asenza. Inkosi yami. Kamasipala. Jesus. Last year sasetendini. Yebo. Namhlanje sehholo. Oh. Wathi Mama Faith uNkulunkulu ekhuluma ngoMama Faith last year. Ayike ngifuna ukuqinisekisa lo zela edoubt. Ukuthi hayi bawusadoubt kodwa la. Hayi senkingeni. Wathi uNkulunkulu last year ngizwa ngalezi ndlela ekhuluma ngoMama Faith. Wathi namhlanje udabulisa head. Jesus. Wathi izinto ezikwehlula namhlanje zihluliwe zona. Hallelujah. Last year. Jesus. My God. Ukhuluma uJesu ngoba Faith last year. Ngisenkingeni. My God. Sengibiziwe uma interview. Phakamani. Mase ngibiziwe uma interview mfethu. Nawe ukutshela. Ngabizwa ngomhla ka4 October. Kwangena ucingo wathi wandoda. Wena umcebo omkhizi ngathi mina yebo. Usebenza emzinyathi ngathi Wathi uyini lapha emzinyathi mina ngu-youth officer ngisizintsha. Awuyongimene ngathi yebo. Wathi cha. Angaplayile njani lana isimanga. Wathi woza ku-interview. Amen. Jesus. Mina ngikhuluma ngoJesu. Kristu waseNazaretha. Jesus. Ifika ke lenkonzo ngikuleso simo Mama Faith. Sengizwile ukuthi kuyaliwa.
ngiyile interview ngabuyi kodwa manje sengizwile ukuthi hayi ziyaliwa ngale Jesus. izulu lisemsebenzini ojulile kodwa manje nangu umcebo omkhize uphazamisekile kuleso simo akukho kwakhe kwamntengantenge Jesus. Jesu sekhona usemamukele kodwa ukholwa ngantengantenge ngakholwa sonke singathi no Jesu sonke kodwa ukholwa kulingana kwamntengantenge ngonyaka odlule ngalesikhathi kanti uNkulunkulu uzomisa ivuselelo ka 3 days sahlangane lapha egospel mamfethi uyena wayelida hayi ngizoqinisekisa ukuthi sikuphi la Hallelujah. ufuna understand ukuthi kwenzakalani la la Jesus. akudlalwa la Hallelujah. udabuka ithemba la lokho kuthiwa ngeke kwenzeke kuyenzeka la umaJesu la akusikho enyangeni akusikho kubathanda akusikho kwizanusi akusikho kodokotela asebethe unekhetheka naphela lana umaJesu usezulwini la amaripoti odokotela ayakhanselwa la ngazi ngami la cha bengeke ngihlale ngingezi ngizosho le ndaba bengeke God. okusho ukuthi uNkulunkulu uyazi khona abadawuthayo Yes. kusho ukuthi uNkulunkulu uyazi khona abangakaqondi ukuthi sikuphi la khona abaphethwe na ubuthongo My God. dimoni lobuthongo elithele ngihlasela nami izolo ngo11 ngisenkozweni lapho uthi ngalitshela ngathi we dimoni lobuthongo ngegama lika Jesu hamba ngaliphuza ngaliphuza ngegama elinamanzi igama lika Jesu lahamba idimoni ayikho into engenzeki la mina ke out of that confusion eyayingibambile uNkulunkulu wavela wathi hayi yeah what uNkulunkulu ngesijabula isihebe My God. uNkulunkulu wangisakulela alela la ngapha banzi futhi mana ngibona uNkulunkulu ngama ngazi ngiyothi uNkulunkulu wakhe sezoqedwa uNkulunkulu ekhuluma uMamveli washintsha wathi uNkulunkulu ushaya isigcezi zonke wathi nalokho wathi ngiya override wathi uNkulunkulu mina Jesu ngishintsha izinto okade sekuthiwe kunje mina Jesu Yesu nami uthi Isaiah 55 kuverse mawumthatha kuverse 9 ugcina ku11 uthi ucabanga kwenu akusikucabanga kwami indlela zenu ayisizi indlela zami uthi uNkulunkulu ohlonipha izwi lakhe lokho seshilo uyakwenza uthi lona izwi lakho lifanisa nemvula leqhwa ukuthi makwehla phezulu kungabe awubesayibuyela khona kodwa kufike kunethisa umhlaba wenza ukuthele uhluka uphohlanyelwa itswayelo uphodla isikwa uthi kuyoba njalo izwi lami eliphume emlonyeni wami uthi alibuyela kumise lingafezanga lokho engikuthumele liphumele sikhonza lolo hlobo likaNkulunkulu olungafani nabantu athi kuNumeri chapter 23 athi uNkulunkulu akasiyo umuntu ubaqamba abantu nandodana yamuntu ukuba zisole athi ukhulumile yini angayikwenza na sikhonza lolo hlobo Jesus. kumafohla kumavula kuvaliwe kodwa ulitheko siyabonga nabakade bengafanele ukungena bangena ngegama lika Jesu bangene kuvaliwe ngenxa yegazi likaKristu abalamukelayo
ikhona inkingi Awu Jesu. uthi ngiyakholwa kodwa ukwazi ukuphamisa isandla wamukela uJesu. Siyakhuluma ebusuku. Nkosi yami. Sihlanganyele impela nami mfethu ngathuka kabi. Nkosi yami. Ukuthi ngiselelwe yilento. Nkosi yami. Hawu ngathi nami ngisonta nje. Nkosi yami. Mina ngumluthele. Okay. Nawe ngiphelezela ugogo yenkonzo le. Uyazi nangihamba. Kodwa kwasho ukuthi ngangakaze ngivume ngomlomo. Hey. Ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngikholwa enhliziyweni. Ukuthi uNkulunkulu impela wamvusa. Wabafileyo. Ngangakaze ngikwenze. Jesus. Ngamsonda kodwa. uNkulunkulu ngenxa ukuthi unecebo. Hallelujah. Kodwa lo ngoba ngiyambona usengene nakulezi zinto zezo hayi akudedele nje athi ukugula kancane. Uzobuye egejini. Kwasho khona incebo lapha ekhaya Nkosi yami eyodwa nje inaleli gama eliphethe. Ngoba linamandla leli gama eliphethe. Yasho kancane eguleni kwami. Nami lapho sengibekwe ingubo la. Sengibona ukuthi yami bese ngizobona yabona mase uzobona. Usuka abantu bezongibona. Sengikuleso state yasho kathi okay mshana yabona ke manje. Hayi mshana. Ngamanje ke sekuphelile yabona. Nkosi yami. Thatha uJesu. Jesus. Amamela kanjalo mina. Wathi thatha uJesu yena uzokusiza. Wathi emsebenzini wami ezisho yena wathi ukhona wagula njengawe. Wahamba inyanga yonke indawo wahluleka nodokotela. Kodwa wathatha uJesu. Nkosi. Waresurrect wavuka. Jesus. Njengoba uJesu avuka wabafileyo. Waphila. Ngathi mina kanti ayike. Angimamukele. Ayithanda isicelo ngathi angimamukele. Wabanikeza imfundiso wakhe ifuni, wamfonela imfundo. Ngoba bafundisa inkulu lento eliphethe. Uyabona le ndaba eliphethe baJojo, inkulu. Jesus. Singengani naka nje kodwa ngiphethe amandla. Hawu ngamamukela mamfethu ngaphanga. Hawu angazi ukuthi ngase ngiphuza imbizi inqwaba ngiphuza lamaphepha. Angikwazi ngakushiya nini. Jesus. uJesu ekhuluma. Angazi. Ngeke utshela ukuthi hey ngagcina ngaleli langa. Jesus. Kodwa ngiyakhumbula uJesu sengimamukele kodwa ngingakayishiye ezinye izinto ngoba kuyenzeka ukuthi usumamukele kodwa kunamanye amathemba akho. Mina ngathi ngimamkelile kodwa ngaqhubeka ngathi uyiphuza kancane imbizi. Ngoba phela mangisenovalo uSathane wayenokungihlebezela kunento nje lokuthi ingitshela elizweni wayeka nje lamaphilisi wayeka lezi imbizi uzofa. Unomsukholwa unento ekutshelayo. Hey eneni sithi hayi uJesu awuboni nje noJesu nanomboni. Kanti isitha siyakubambezela uJesu kodwa afuna ukusiza ngayo. Siyakubambezela sithi hayi qhubeka nembiza. Kanti the more ufaka imbiza is the more namadimoni ekhetshalayo. Uthole kuba mina ngikhuluma ngama ngithi ngikhuluma ngomunye umuntu. Ngikhuluma ngami. Jesus. Mina ke kuleso simo ngakhululwa izwi. Mama ufaith nebandla. Sengimamukela uJesu kodwa ngisazenza ngithi ezinye izinto. Kanti uNkulunkulu ngakhuthalela ukuyohlanganyela lokuthandazwa ngama-testies. Ngakhuthalela ukuyohlanganyela nezankazi. Khona la eDandi nabantu abadala babe khona ke nabasha kodwa thina sibasha sibezivilana. Kodwa uNkulunkulu wangipha inhliziyo yokumthanda. Ngalandela ngihamba ngenyawo ngisuka lapha emsebenzini emzini yakhe ngiyolandela ngibafica ogogo bethandaza nami ngene. Hayi uJesu engimamukele. Siyaphila lento kancane yokukholo. So uJesu masumamukele ubuild ukholo. Athi ukulikhuphula ngamazinga. Awu kwathi hey 3 November 2022 sathandaza nezakazi zami ezimbalwa. Jesus. Nabafowethu esasinabo uNkulunkulu wasumisa omunye ugogo wathi nje hey bazalwane yabona isimo sezulu asisihle ngicela ukuthi sikhulekeni siphumeni wayesekodwa uNkulunkulu uthi wathi uNkulunkulu uthi Genesis chapter 32 verse 22 masimvula loyo ihloko sakho masithi uJakobe ubambana noNkulunkulu. Ithi iBhayibheli uJakobe ufika nje uNkulunkulu usenkingeni uJakobe naye wayesenkingeni
cishe mayifane yami kodwa yena wayesenkingeni enkulu usho iBhayibheli akusho mina uma ulifunda nje ekhaya uzolibona chapter 32 verse 22 hloko sithi uJakobe ubambana noNkulunkulu mina uJesu wamkhulula My God. ukuthi siyafika isikhathi la ufanele khona uhlukanise thatha isibindi njengoJakobe Jesus. uJakobe washintsha ngalelo langa My God. ukuba uJakobe waba uIsrayeli Hallelujah. because wathatha isinqumo sokuhlukanisa My God. wakhetha ukubambana noNkulunkulu wayeka wonke amanye amathemba ithi iBhayibheli ngolifunda lapho lithi waweza konke wakweza ayephila ngakho nemfuyo yakhe wakweza wasala yedwa kuthiwa kusaleni wakhe yedwa uJakobe wahla uNkulunkulu in the form of ingilosi wabambana naye phakathi ingilosi angihambe ngoba sekuyazi kuthiwa wathi uJakobe hayi eqonde imfihlakalo wathi hayi ungahambi ungakanjani ungakavusisi yathi ingilosi ukubani igama wathini wathi nguJakobe yathi ingilosi hayi awuseyona uJakobe ngenxa ukubambane nami usuIsrayeli ngokuba uzoba isizwe esinamandla esibusisekile uma ubambana noJesu it's a guarantee ukuthi uzokhululwa ukuthi uzophumelela ukuthi konke kuyenzeka egameni likaJesu sengivala siyenzeka lapho mamveki siphuma lapha egospel ngangimenyiwe nakhona phela mina ngithi angihlanganyeli mina ngingena konke la kuthiwa khona kaJesu kodwa ke ngikhona nami eFaith Revival Center Okay. la ngihlanganyela khona bamadlalo My God. baphethe lo mlilo nje uphethe Jesus. nami uphethe My God. ngiyakholwa nje uJesu kimi Yes. yabona mamfethu ngathi mangiphuma kuyankozo mhlawumbe nisimemile lapha cha wawumema abazalwane Jesus. nami angakabi kule student kuso uJesu asengibeke kuso Nkosi yami. mangiyi confusion afika la ekhaya wathatha isihemba Jesus. wathona bangafanele Oh. sebeyakwazi ukungena ngoba sesithathulile sithathule uJesu uJesu kuphela okwazi ukukhulula umuntu awungaphuma kunekholo maphuma impela nje ngiqinile baba Nkosi yami. bathi no nalomsindade senguzwa kuthiwa yebo ngiyiphasile interview kodwa hayi sekuthiwa kufunakala ongcono Nkosi yami. bathiwa hayi kahle lona hayi semncane akakwazi ukuthi engathola isitulo esigaba Satani uyavala Nkosi. avala asho ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwehlisa umuntu Hallelujah. azolungisa indaba yakho Hallelujah. wathinta nje abantu abambalwa uyalungisa ngabantu indaba Nkosi yami. wathinta nje abantu abambalwa kwathiwa no mngani noma ngabe lama interview bese sithe siyawaphinda amthole impela omunye wathiwa nanga ongcono lo mnaloyi Hawu. mncane lona 26 akwazi lento ifuna amadoda ifuna amadoda lento abantu abazi kulo bakini alo sezulu uNkulunkulu wayehlezi kuyi adabula phakathi kwabingilosi sezulu kuzokala sebethi hayi no man waye right loya asibuyele kuye Jesus. indaba yami ngoJesu My God. uhambe lokholwa umfundiswa nguye ukuthi lesi simo nimele ukuma kanjani Jesus. kulezi nimele ukuma kanjani ayifani izimo endleleni ayifani mama sengihlala phansi My God. kodwa bekuthiwe njalo uzosho njalo Nkosi yami. ukuthi wayithatha le ndaba kancane Hallelujah. asivaleke sengiyadilika bishop Hebrew chapter 12 verse natshelwa lokho ngifika la ekhaya kwathiwa Hebrew chapter 12 angikhohlwa ngikwazi ukukhohlwa inkonzo engayo yangikhulula Hebrews chapter 12 verse 22 Chapter 12. verse 22 ukuthi sikuphi la mina ngatshelwa lokho ukuthi sikuphi masina
ubani futhi sihlanganyele nabo abanye sibaboni uma sizela zethu funa ukuthi nosekele wakho sibheke nendaba personal indaba okhona it's very personal ayidingi umngane ufuna bayifunda nje bese uqonda ngabe ha My God. ingakho mina uzobona mangiphethe iBhayibheli angilibeke eduze kwesinye isihlalo because ngiqonda kahle ukuthi khona nabanye sihlanganyela nabo awufunde siswami Hebrews chapter 20 uqale 22 ugcina nje ku 24 amavesi lawo nje ama-23 Kodwa nize entabeni yaseSiyoni kodwa nize thathe nje kahle siswami uthi uNkulunkulu kodwa nize entabeni yaseSiyoni intaba yaseSiyoni umuzi kaNkulunkulu kodwa nize entabeni yaseSiyoni qhubeka siswami Kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo nasemzini kaNkulunkulu ophilayo mawukholwa nje uJesu uhlanganyela awuzile bazalwane lithi iBhayibheli kodwa uze kuye ngqo njengamanje sisentabeni yaseSiyoni sisemzini kaNkulunkulu ophilayo kusho iBhayibheli qhubeka sisi iJerusalema lasezulwini hey siseJerusalema lasezulwini ikhonteleke ilungu eJerusalema nasezigidigidini zezingelosi kanti sizena kwigidigidi zezingelosi kulamasitha empty nje khona ingelosi la khona ingelosi usunkulunkulu akusho qhubeka siswami nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini nasebandleni lamazibulo that means we are the church of the firstborns Jesus singama firstborns ngamazibulo phela izibulo phana ungoqala baba eMathewu bafanele uyizibulo izibulo ama firstborns kodwa ke hayi ngalokuzalwa kwegazi lokuthi njengoba nami ngoqala mama hayi lokwethu kamani sikhuluma ngozibulo bokholwa egameni likaJesu wakholwa nje egameni likaJesu we firstborn kusho iBhayibheli lithi ebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini nakubusisi nakuNkulunkulu sibhalwe ezulwini sabhalwa noNkulunkulu okholwa uJesu ubhaliwe ezulwini ubhaliwe nakuNkulunkulu what a privilege kubeka sisi nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo qedela ke sisi size nakubani masilana nakuJesu size nakuJesu bazalwane size kuye ngqo kusho kushizwe hayi mina kusho inkombandlela athi uJoshua lencwadi yomthetho mayingasukoli imihlwa wozidla ngayo usuku nemini uzindlela yakhe ibetha ihlahlamela isiqondo qedela siswami size nakuJesu umlamleli wesivumelwano esihle uJesu umlamleli wesivumelwano esihle umadabuka isihembe singena kuye ngqo My God. umlamleli Jesus. wesivumelwano esihle washo njalo lasikele Jesus sahlanganela kodwa sile gospel qedela sengiya nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika Abela nasegazini ikhona into engahlula igazi enganama rituals enziwa ngegazi igazi linamandla igazi linamandla Jesus igazi likaJesu linamandla hallelujah linamandla Jesus alehluleki hallelujah athi uyafite mbongo uJehova mphefumulo wami akho ukuphathwa mabonke igama lakhe elingcwele athi wena uphethelele izono zami
izifo zami Hallelujah.